Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Igama kuPastor Donik, channel New Flick. Okubalekile ukufanele sicela kwena ukuthi ulike, empeleni no. Ukuthi wenze sure ukuthi inamba isesa kusongo 9 ekseni ka 5 ntambama kuma calls kuphela. Ungawusense WhatsApp nama SMSs. Futhi ke ufona musu ubuza mina igama. Zichaze wena igama, zi-introduce wena bese ke usho ukuthi ufuna ukusizakala ngani kuphela. Bingelela cela nganza ukuthi noma ububuza la ku comment section ku YouTube cela zehlise nganza ukuthi angazi siphume emakhaya kanjani but mina ngazi ukuthi umuntu uyacelwa umudala noma mncane udumile noma kadumanga mkhulu noma kasimkhulu usesikhundleni noma but uyacela mfethu so celani buza kahle ucele bachama ukuthi kusho ukuthi iphupho kuthi nakhona ke iphupho lakho lisho lonke liphelele akungacabangi wena ukuthi okunemeaning ilokhu bese usho kona chaza iphupho from eqaleni kuye ekugcineni sibheka uTsepiso course 96 uthi ngicela ukubuza kuchazani ukuphupha umuntu engizwana naye ephuza upoison avuza igazi ngomlomo nangamadlebe shona. Yes. Okay. So nake singakusho number 1 yini upoison in English it's poison ngesizulu bathi ushevu it could be anything that is poisonous that person ayiphuzayo yabona. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu sesithele njengoPaul bumephuza ushevu ngoba lungakhomba lokuthi lo muntu kungenzeka kumele umkhulekise wena kakhulu ngoba kungenzeka kunelumbo abalakhayo noma elenziwe njengamanje izitha zakhe lo muntu ukuthi azibulale ngoshevu azibulale sebenzisa ini ushevu. NgokaMakhu 16 verse 18 uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi bayokubeka izandla phezulu kwabagulayo basinde. So leso ukuthi ngeke kwenzeke whatever that lumbo mawushuthi ilumbo. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ukuthi ngabe uPaul bumephuza ushevu ngoba lokho kusengakhomba ukuthi mhlawumbe kumele lo muntu umkhulumise umeluleke nangomqondo ngoba kungenzeka lo muntu ucabanga ukuthatha vele isinqumo sokuzibulala ngawo lo shevu yabona. People are going through a lot kunezinto eziningi abantu ababhekene nazo okudinga nje ukuthi mhlawumbe ungabe uyamkhulumisa uyameluleka kuze angathatha isinqumo sokucommit suicide esebenzisa upoison. Amahubo 91 verse 10 awuyikwehlelwa ngokubi nesifo sikusondele etendeni lakho. 3 kwesinye isikhathi singathi kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu kuba uPaul buma ephuza ushevu olusho lo muntu kumele athole ukwelashwa ngoba kungenzeka abathakathi kade bemgadla ngento eyidliso elibi eliyingozi elizohamba limhluphe yabo. So angawuphuza lo shevu kanti kuyidliso asuke edliswa ngalo lo muntu yabo. As value number 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu kuba uPaul umedla ephuza ushevu aze lo muntu olungakhomba mhlawumbe ukuthi lo muntu kade ebulawa ngokukamoya ukuze lo muntu noma eqhubeka ephila kodwa impilo yakhe ibe impilo esebalwa nabantu abangasekho okusho lokuthi isibusiso salomuntu ubunhlaka balo muntu sebuphazamisekile angeke usabalula ukuthi eqhubeke ephumelele kukona konke ayokwenza ngoba kwelika moya edalweni umuntu ongasaphila ongasa-exist yabo. So kungenzeka into efana naleyo futhi kodwa kusho ukuthi kumele niqine emkhulekweni kumele uqine hayi ukuthi umtshele but umkhulekise wena. Uma umtshela ngamtshela uthatha isinqumo sokusukuma naye thola usizo lokuthi uyikhulekiswe abantu njalo. But ke sometimes abanye uphupha umuntu oyefa so ekhomputha usazoqhubeka ephile yabona.
Siyabonga. UNkulunkulu akakulona ibusisa. When it comes to the matter,